ngaphambi kwesizalo ngaphila ngabona mina noAce zokuqala into ngathini kwena khuluma nawe Tshayeleni mina ngilutho noAce ngathini kwena angikhohlwanga noAce uhamba kahle awuthengidala yeke phela kumshayeleni sawugekela fukekhaya Sikuloveleni ma inkinga zani ngomshayeli uceba Mama uyithathe ukuvukela unjena umshayeli uceba phela lo bengibenzayo uthina ubani siyaphansi nalento ngaze ushaya umuntu ongenamali kodwa ngizwe okwenze ayibonqe sathi nje kini okunjena yibo ngizothini phela ngoba ngishaya amanga kodwa kusisi hayibo kufanele umyeke hayibo yazi konzima nokuthi ngitshela uAce ngisho namanga kumele umtshele nje ukuthi uAce badla kumele umtshele nje hayibo ngeke maye kunzima hayibo akanamali nalomuntu yamazi esana zomqondisi usefu umtshela kumele aqondiswe lo ngeke namnika isijeziso niyazithanda manje bokihlola njena njingani ngeke shame kumele umtshele ngeke awuyini manje yazi uthini angazi ngizokubuyela njani ngento into yami nawe yabothi ayikho ngekho into yami nawe ayikho nje ayikho kufanele siyadlala mina nawe siyadlala lokuthanda lokuphathi kwethu ukudlala siyadlala nje ayikho into yethu ngizofunjani abanguthi siyeke-ke ngoba sengithola samvele ufunda eklasini yena uphetha ngakona ngazi kuchaza ukuthini Drop it down for me on the ground like a penguin money. Can you drop it down for me on the ground like a penguin money? Taking the steps, I can see you elevating. Whenever you hate, I make that my motivation. Like cares on my face, they're making it hard to choose. But no matter the weather, it's you I don't wanna do. Hey, they make it rain, but with some manga best lele. They're taking cash, my this one on my pellet. I can't complain though, give me my parents. No, I can't complain though, give me my parents. Know you the itch baby, sweet lady, still says, unga complete baby. Know that you still have a big bang and you still dance. Know that I'm still messing so many times and I still got. Ngena ngalawo nababe wena kwashintsha namhlanje bafana babo isubile ngibuye esekeni ngileyo ndoda le nangempela baba yazi nganabona labo night walahlile nalo time umashile kumele injizi lalijile bazothi sengwe izakuthi angivula ikhaya angivula ikhaya angivula ikhaya labo night walahlile
What? Oh, more than 6 months. Kwenzenjani manje into senaba kwenzenjani? Ushukuma ngathi. Kuzathwala yini? Ngikuzokuzana. Khuluma ndoda sinasikhathi. Wethisha nami ngingasichaza futhi. Space awubone la mkhapha. Ngiphisana namakhuphi. Kwenzenjani sis? Nenia. Kwenzenjani? Nenia. Bangwane ekhaya. Ayikho into ebangwayo mina. Class kwenzenjani? Yilo usukela sisukelelo njalo hlala emshaya hayibo ashayina noba nalo hayibo basashaya kwama like last hayibo Isikole kodwa lesi. Ngeke usukela ukuthi ngani? hayi vele kube isibukele Ingami ngifuna nje imlandi yalempi ukuthi iqhamukapi. Mfana lo uyadelela. Uyena umsusa wale ndaba le. Futhi ayiphelile. Ya. iyakhuluma yakho Kuba manje ndoda awukwazi ukusiphatha kahle. Awukwazi ukumelana nesimo. Bengamele uphindisele ngimpi. Angizwe kumele report ekutheni makusifa abantu. Siyayazi ngempela niphilayo. Nathi siyezaba abafundi. Kumele uzame ukusiqoqa njengomphathi ulisibonile esihle angithi. Kulekile ke ndoda isimile. Sicela ngithayi lo usikhulule. Yiso. Kumule ndoda. Ashwe. Koraqisi. Angifuni ukuthayi wena mfana nini? So step. Yena namfana unenkani umthetho wakhe. Yeah. Sicela sikhumule le shades manje. Awuhloniphe ukustart. Angibone impilo ngibone. Unyera. Sawa mfowethu. Yebo. Umfana lo kalezi izimo eziphuthumayo ezimbi kangaka. Kuyaphuqeleka ukuthi simnikeze lesikhundla esikhashana sibone ukuthi inqubela phambili ukuphi yabona. Ngiyacabanga ukuthi ngayise. Wena kwapholo phela. Sakhuluma nothisha uDlaba, khuluma nabafundi. Obambela kwesikhashana phezulu sobona uqhubeka kwesikhathi sokuzenzakalana. Kwesikashana. Nawu zama ukusiphatha kahle nje. Ungafanele Babi kusiphatha. siphangiphango nje njengalabafana. Nobabili. Bababhede abafana usiphatha kahle. Mina nobabili ningibona. Abasijwayela lo muntu. Leba bantu futhi one by one. Yazi ngikuhlungu ukunathumela imessage. Themba unjani lo muntu? Ya mfethu no imessage ifikile. Wena bavele bakubhudukele. Relax. So bad. That's it to me.
Ekuse yazi ngesifika la siyangena kanjani ngedlali lezinja lezi sisiza vele lapha ekamereni yabo siyangena na kanjani emface yabo na siyazina ngena wena engena ngalawo na babe wena kwashinja namhlanje bafana babe isubile nguye sekeni ngileyo ndoda le nangempela baba yazi nganabona yabo night balashile nalo time umashile kumele injizi lalijile bazozise ngwe izakuthi angipholikani balashile nalo time umashile kumele injizi mbamba bafana bami nje apha Abantu bathembile baphoxile abantu bathandayo bakushiyile kodwa ukhona uThixo yena uhlala nawe abantu abasiyo bakushiyile abantu hamba nabo bakudumasile kodwa ukhona uThixo yena uhlala nathi dlula kumuntu ke usubheka abantu mntana kababa uThixo ubhekile bayeka abantu ngeke bakusize ngalutho ukhona umnikazi wezinto zonke uThixo abantu badidisana kodwa yena sanibona njani kodwa siyaphila cekuzingela precious hayi ngicela khona ekamela lakhe ngihamba ngobheka ngakhona kwenzani ha ngisalala nje ngakhoda manje kwenzani yes yabona okay lapho bona bonke abantu bakushile kodwa ukhona uThixo yena uma nathi njalo khona usimakade akashiyani njengamakalalilani uhamba nathi noma kunjani na isidlula kumuntu bayeke bakhulume ngawe bekuthini benziwe into zonke vele bazokhuluma ngawe dlula kubantu akehluleka uJehova manje sithini ngale shandesi yakho leya indaba ukhuluma ngani manje hayi indaba yakho le no Precious ayi mfethu nami ngazi wenzani phakathi kwami no Precious nini indaba yeno Precious hayi sithini uX ayi ngaloyo nje ngingena sengiyasola ngangizofundela lezi ikole zala tshela kodwa akhumbula ukutshela saqala unyaka ayi sengiyasola mfethu sizike mfana ukuyisola ke ayi mfethu ngiyasola manje sithini ke indaba yakhe no Ace ayi mfethu ngayikhuza indaba yakhe lo muntu sengifisa nokuhamba phela kukho right ngesesikole awu nawo usho hamba wethu uphuzamo mfethu angimazi mfethu uzamo mfethu mhlawumbe kwesakhe amgcina ngolesihlanu ayi leso sidwadwe leso hayi siyinkinga nje asemesami sombheke akukho Hey Precious. Yeah. So wala no Popeye la? Na akukho. Asithi ucabuza abantu. Hayi khona into yakho sakubuka la. Yeah. Hey, sengizangiqeda nalokho. Sukete.
Kodwa mina into engingathanda isikhulume ngayo yazi. AG plot. Leyo lokuqala nawethu. Angisathanda usixabana sinawo. Ngempela ungasingane nje. Into easy ngisayifunda futhi. Akuhle ngisho njalo. Angithi uyazi wena kusasa lami. Yeah. Uthanda ukuthi sifocus esikoleni size siqede bese ngikani siqhubeka nento lezi. Kanene futhi Demi plana mfethu ayikho kuningi nje ukuthi siphume sihlale la emnyango kancane ngoba ngathi kuyashisa la endlini. Nje ngifuna ungitshela lokho kubalekile. Ufuna ungitshela lokho nje kuphela kubalekile. Akukho mfethu. Okay ke mind ngifuna. Ema ngicela ukushila. Shana noma romanza. Azikho lesakho. Sengikhuluphele sengiyabhintsheka. Ayikho into yakho. Athi singahlala noma ikhona la. Sasa ngovola futhi. Afuna ukuthelela idrink kancane. Thembo. Ngangangthelela manje. Ngigcwalise uma ngezwa. Yebo njalo. Noma sebemshayela icilo ngakasekho kimi uthola omunye umhlobo akaphume ekhanda lami noma sebemthethelela isono bakhalisa amaculo wecilo akaphume engqondweni yami kanti lunga kuphi uthando lwami kanti lunga kuphi usizo lwami sebengishila abahlobo bami ya yes drink yes amanzi ayeza kahle abangani bakho philile bezani ngibona sebengishila abahlobo bami okay Yivese khona umdala ungifakazelile ngizodu abanye bathi inqondo ehlakazekile ngiyaku isitha sami isono ngithakathekile ngiyasifuna keke duze kwami udala ngikhathazekile ngiyavu isiphetho sami ukufa mangivala amehlo ngiyathuka ngidinga umalusi kulendlela makungekho yena ngizodu ikhezo lami inkundla ngisabatshelile ngiyacula ngiyathokoza abathi bhula kuphakamekile siyavu inhloso yami ukushintsha bathi umteksi inkunzi edala ngizoperforma ngiphethe umshiza ngifuna ukubeka induku ebandla noma izitha zingilinga solanka yimi ukhomanda mabe ngithuka yinkinkinga kusomandla bazokhotha inhlupheko mayiphela zonke ibusiso ziyabuya bathi umdala uzosiphanisha ngoba imfundiso siyayiphula noma izitha zingivimba ngizodwadla yimi ukhomanda mabe ngithuka yinkinkinga kusomandla bazokhothama noma sebemshayela icilo ngakasekho kimi uthola omunye umhlobo akaphume ekhanda lami noma sebemthethelela isono bakhalisa amaculo wecilo akaphume engqondweni yami kanti lunga kuphi uthando lwami Precious. Hope you're able to feel us. noma sebemshayela icilo ngakasekho kimi uthola omunye umhlobo akaphume ekhanda lami noma sebemthethelela isono bakhalisa amaculo wecilo akaphume engqondweni yami kanti lunga kuphi uthando lwami kanti lunga kuphi usizo lwami sebengishila abahlobo bami
kanti lungakuphi uthando lwami, kanti lungakuphi usizo lwami, sebengishila abahlobo bami. Yivese ukhona umdala ungifakazelile ngizodu abanye bathi inqondo ehlakazekile ngiyakhu isitha sami isono ngithakathekile ngiyasifuna kekho eduze kwami udala ngikhathazekile ngiyavu isiphetho sami ukufa mangivala amehlo ngiyathuka ngidinga umalusi kule ndlela makungekho yena ngizodu ikhezo lami inkundla ngisabatshelile ngiyacula ngiyathokoza bathi bhula kuphakamekile siyavu inhloso yami ukushintsha bathi umteksi inkunzi edala ngizoperforma ngiphethe umshiza ngifuna ukubeka induku ebandla noma izitha zingilinga solanka yimi ukhomanda mabe ngithuka yikho inkinga kusomandla bazokhotha inhlupheko mayiphela zonke ibusiso ziyabuya bathi umdala uzosiphanisha ngoba imfundiso siyayiphula noma izitha zingivimba ngizodwadla yimi ukhomanda mabe ngithuka yikho inkinga kusomandla bazokhothama noma sebemshayela icilo ngakasekho kimi uthola omunye umhlobo akabume ekhanda lami noma sebemthethelela isono bakhalisa amaculo wecilongo akaphume engqondweni yami kanti lungakuphi uthando lwami. Niyangakuphi vele bafethu? Solando Precious ulalela botsepho yini? Azo Precious namanje saqhubeka nalento yakho. Asazi kahle ngene ethuna lapho mina engikwazi ukuthi Solando Precious indaba. Yazina Khem ngizombe ngindila ithunzini ngeke. Unikumbona Precious lento yakho mina yiyeke manje. Asambe mngani. Ngokubona. Angisheshe uthando lwami kanti lungakuphi usizo lwami sebengishila abahlobo bami